Sanibonani, ake ngithathe ithuba ngibingelela kini nonke abathandi bomculo. Ngibingelela uSidubulu Mawuzela kaSithole, uNambithelele. Ngisacela ukunethulela nanku umsebenzi omusha. Uyeqimba abaselenge. Isicela niwumukele njengezimhlophe. Nge-20 uyaphuma umsebenzi abaselenge, isihloko sakhona sithi kazi malini. Angazi ukuthi malini makwenze njani, usuyokuthola phakathi mawubheka nje ulalela umsebenzi wakhona ngoba muhle kakhulu. Ngicatha ayikho ingoma ebhorayo. Ulahle remote mawuthenga lo msebenzi. Ukayele ba ayisaqona salama susanisa maduye kaya ukayele ba ukayele thina ukayele ba ayisaqona salama susanisa maduye kaya shuthi waqita ukayele thina ngikape mawuzeni kasabani shelisa miyasana isize ngikape mawuzeni kasabani shelisa miyasana sheli tite kuzisi unkalu washiyo kakawana sheli tite kuzisi unkalu washiyo kakawana nani yafiziyo kakawana kama mvela sale kumile nani yafiziyo kakawana kama mvela sale kumile Sofia ngoma mako ingongo kitamanzi Sofia ngoma mako ingongo kitamanzi la música es ilícita Mama ukukile ufuna umuntu ozempela Mama ukukile ufuna umuntu ozempela Wazendo uzempela ufuna umuntu ozempela Wazendo uzempela ufuna umuntu ozempela Ngami mina